Ngoba amalanga awefani. Ungabomhleka umuntu ohluphekile ngoba amalanga awefani. Ungabomhleka umuntu mehluphe ngoba amalanga awefani. Ungabomhleka umuntu ohluphekile ngoba amalanga awefani. Namhlanje yimi ohluphekile, mhlampe kusasa nguwe. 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 Uzungisiza ungamhleka umuntu mehlupheka ngoba akakubizanga, ngoba akakubizanga. Ubani ongathiwa akakhethwa ukuphila kahle nokuhlupheka? Akhetha ukuhlupheka, akhetha ukuhlupheka welele. Ubabona behla benyuka imihla namalanga, belala bengadlile kuze kuphume ilanga, belala emigwaqeni kuze kushone ilanga. Awefana amalanga, awefana amalanga, amalanga awefani. Namhlanje kusa wena, mhlampe kusasa nguye. Namhlanje uhleka yena, mhlampe kusasa nguwe. Awafana amalanga, amalanga awefani. Mzansi Afrika, kaniphaphameni, nifunde ukusizana, niyeke ukukwebhana ngoba izandla ziyagezana, ngoba izandla ziyagezana. Ungabomhleka umuntu mehluphe ngoba amalanga awefani. Ungabomhleka umuntu ohluphekile ngoba amalanga awefani. Ungabomhleka umuntu mehluphe ngoba amalanga awefani. Ungabomhleka umuntu ohluphekile ngoba amalanga awefani. Namhlanje yimi ohluphekile, mhlampe kusasa nguwe. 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 Amalanga awefani, ngihale enkondlo nje nginobufakazi. Ngangiphila kahle omunye umuntu ngingamazi, nginey'moto ngikudlula emgwaqeni ngisho ngikwazi. Bengenalwazi ukuthi ngelinye ilanga liyophela ulwazi. Sengisho ulwazi lokuyitshela ukuthi ungcono kunabanye abantu kanti awazi. Ngikhumbula kufika omunye umlisa ehluphekile, ecela ngimhambisele umama wakhe esibhedlela egula. Engamphendula ngalo ngathi anginayo imoto yokugibeza abantu abagulayo, akusiyo i-ambulensi le. Okubuhlungu ukuthi umama wayo waze wasoleka ngenxa ye-pride. Namuhla nginalutho, konke enganginakho kwashabalala njengomuntu othwele. Lo mlisa engangingamsizanga yena usekhomba ngophakathi, lapho mina sengiswele ngisho indlu yokufihla ikhanda, sengilale ehholo lomphakathi. Amalanga awefani. U-New Chapter, imbongi ecula.